iDA ibiqhuba umkhankaso weqembu kuward 11 eyisizinda sayo lapho ibilalele khona izikhalo zabalandeli beqembu nomphakathi. Kwavuleka isikhala sekhansela emva kokusula kwekhansela elabe lingaphansi kwaleli qembu kanti linethemba lokuthi lizokwazi ukuphinde linqobe le ward. And the caliber of the candidate is what matters, and that's why we feel so good about having Alan Peterson as our candidate in this community. He's a candidate of caliber, he knows the community, he's of the community. Kule wadi budlalo bobugebengu bamaqembu emgulukudu liphezulu izinga lokudliwa kwezidakamizwa nokuntuleka kwemisebenzi. UZille ke uthi isichibiyelo somthetho wezokuqasha ngokulingana esihlongozwa uhulumeni siyophelelezeni njengesithukuthuku sengcanga ukuqeda izingqinamba zokungalingani kwezomnotho. Employment Equity Act is racial engineering at its very worst. It starts applying quotas to every population group. I don't know how they're going to define who is in which population group and if they're going to reintroduce the old apartheid pencil test or what. Nakuba izakhamuzi zikhala ngokushaya indiva kepha zithi ziyonikela khona ezikhungweni zokuvota ngo-2024 ngethemba lokuletha uguquko. People are forgotten people and we face many challenges regarding our area. The gangsterism. The DA now came in. Now we got the bushes cut all over on this whole area now. And we hope for the change to do something better for the Newland East. Amaqembu azobe engenela umbango wesikhundla sekhansela kule ward kubalwa kuwo ANC, EFF kanye nePatriotic Alliance.